ule ngiyamlandela umfundisi alinayo inhliziyo uyabona ukuthi yabona ilunga njengoba nje ugatsheni emayihamba la ngiyazi ngeke sonke silandele umfundisi bayavela besaba bayebekhona yabona ngabe angifuni ukuze umfundi mayisihamba bathenga ngishona ngishumela umama seselenza kusekho umuntu ngoba silandela umfundisi bayabona sengisho ukuthi kodwa nje kube leyo nhliziyo najabula noma oyedwa ugatsheni usimele bayahamba umfundisi usimele umfundisi akahambe yena uyabona wena but ilunga liyachaswa ugatsheni uthwenzani ulandela umfundisi wami indawo nembona kodwa nembona uyabona nami njengoba nginababa amaduna lathukela abashona amaduna ngeke wenza emdala ukulandela umfundisi ukamfundisi ingane useyohamba ufuna ukwanzona umfundisi kodwa umfundi uyajabula kuba amaduna usimele ukuthi besingeke sihambe sonke bekufanele sisale asikhonze uNkulunkulu uyazi ukuthi umfundisi onamalunga ongenabo abafundi uhamba yedwa ngabe ushonela uma ngabe ngaphezulu usathona naye phela bebela mshini zabamse uhamba yedwa ngeke uyibona and uyazi ukuthi ilunga kulula kanjani ukuhlepa umama umfundisi noma umfundisi noma nje liphatheke noma ingaqalanga ibona indaba linawo usho njalo lingakhuzi kulula nje uyabona nje to gossip about the past uhleba nomfundisi noma inhlezo nawe unezazi belabona kodwa hey masusho uyazi sengiyabona uyayibona le ilunga liyakwazi emzini walo kuhlambe ngomfundisi lihlambe njengani ngomfundisi kodwa lingahambi lingasuki lelo bantu kodwa alimfuni umfundisi layihleba kodwa lifuna ukapha uyazi ingafuna ukapha ngoba phela usathana usebenza ngalo maye malihamba ukuzongakwazeki izinto kamfundisi ungahlebi kahle uyabona so kumele libe khona alimdingi lingahamba lokho lixoshe lisale naye lokho lisale afika abanye baxoshe futhi nabo ngoba lemali hamba bazokwanda manje bengabe umfundisi esaphazamiseka amen ilunga ke hallelujah amen uyazi ukuthi ilunga lingasetshenziswa usathana ukuthi likhiphe bonke abantu esontweni lingahambi lokho limtshele lokho ufike nje ayifundiswa nakaninilohamba kodwa noma hlezi kunawe uyisidoma wena ushaleleni umfundisi angakalungile wabanaye kodwa awuhambi wena kodwa mina ufuna ngihamba awuhamba wena qala amen hallelujah so ilunga nje lilodwa lalela ukuthi destroy ibandla lonke elilodwa yabona njengoba etshiswa uma ngabe uwa ushisa bonke utshani elilodwa lalela ukuthi destroy lonke ibandla hallelujah because uma seli-well trained usathana seli-trained kahle lelilunga lisebenza ngomoya wenyonga that was very cunning and very skillful uyabona uma lifika kuwo lifuna ukususa eduze komfundisi alifike likhulume kabi kakhulu lifike likuthanda nalikhone likuthanda ukwenza uwelcome uze inhliziyo yakho isuke umfundisi namathele kulona then emva kwalokho bese lidila nawo umfundisi uyakubona nje ungasekho lisale lona ukuze lidile nabanye ukuthi ilunga hallelujah and ilunga linalokho the spirit of rebellion, the lack of submission, the spirit of independence. Lo moya Satan, ngofundo Isaiah 12, owaxosha uSatan esibili. Lizwa uNkulunkulu uSatan wathi ngizoba njengoNkulunkulu. Wathi futhi ngizoba ngaphezulu kaNkulunkulu. Umoya walo is a spirit of rebellion. Lena mawufunda 1 Samuel chapter 15 verse 22 and 23, uNkulunkulu athi it's a spirit of witchcraft. Ukuthakatha kwelikamoya. Uba nomoya we-rebellion wokuvukela umbuso. Yabona ilunga liyakwazi ukuthi wenkosazana uma usethi it doesn't encourage umbuso kodwa yabona isitotshiwe nathi nkosazana kahlala singangabo noma singaphezu kwabo mabeke bathi asishumayele ukubusisekwa kakhulu kubo nokuthi bakushumayela bona ilunga kanye selingena umoya kaSathane. And it's an independent spirit. And independent spirit means
you live independent from anyone. So ngamazwi lo moya lo ufuna ukuthi ube independent from ugcobo lomfundisi wakho noma umfundisi wakho. Ukuze ukudestroy kahle. Uyayibona le? Hallelujah. Uyabona liyaqala canvas abantu bathi kwalebona umfundisi sehlala eshumela ngemessage yakho. Siyazi khona phela ukuthi siyifile House of Grace. Kwalebona sehlala eshumela ngegrace yalo. Akasenazo lezi izambulo. Uyayibona le? Hayi, nawe uqala uyibona hawu yazwasho ayinamlento ayisengiyayibona uyayibona uma ngabe uyilungu but makufica umfundi wena ekhathele umuntu ayayibona. Amen. Then asikhulume ngomfundi manje. Ngakwesinye isandla umfundi umuntu okhomithayo kumfundisi wakhe nonkosikazi wakhe and amserve umfundisi nonkosikazi wakhe ngayo yonke indlela. Angakweshini ugcobo lwakhe. Umfundi lo. And umfundi unenhliziyo yokulandela umfundisi wakhe. Ukuthi nje lapho umfundisi wami akhona ayingajabula. Ngiba khona nawe. Amen. Hallelujah. And umfundi akagadile amaphutha kamfundisi noma wenkosazi wakhe. Noma ewabona lawo maphutha yamakhava ngomkhuleko. Uma eyiyenda uyasondela umfundisi akayifundisa. Angisho ukuthi ngiyazi ukufanele ngikukhweshe kodwa angiboni kahle la. Uyayibona manje? Akahambe egibele phekwendlu. Niyazi ukuthi igibela phekwendlu batshele. Umuntu mazola sekadala. So akahambe egibela phekwendlu akhulume ngalamaphutha kamfundisi noma kamfundisi. Uyasondela kuyena uma eyelda. Uma emncane uyabona no it's not like this. Uyakhuleka. Uma eyelda kuba ngasibili sondela ukuthi hayi bakunqumana. And mhlawumbe futhi athola ama-answers right akhululeke emoyeni. Hallelujah. And umfundi uyathayida regularly and akathayida okwesibili uthayida okweshumi. And uya-understand ukuthi ukuthayida awumnikezi entitlement ukuthi abe nesay kube wena oshaya umthetho la ebandleni. So uyathayida nje nenhliziyo yokusupport umsebenzi kaNkulunkulu. And umfundi uyasibona isidingo man. So landela umfundisi wakho njengoba ngishilo. Njengoba ngibona ubaba ethatha iBhayibheli uzolwa elona lomfana lo. Uyabona la. So kodwa ilunga lithi ho kanti uNkulunkulu umfundisi ngizothatha akasakwazi ukuyithatha ngizodlala lomfana phela. Hawu uNkulunkulu nina kakaphela mina ngikhonza uNkulunkulu angikhonza umfundisi mina. Ilunga phela. Amen. Ngoba umfundi understand the impartation yogcobo. Angithola ngisalelanda umfundisi wakhe ngisalethatha iBhayibheli langathoko uya-understand ukuthi khona into ekapakela kuyena. Amen. Ngelila uyena obese ilayini nomfundisi eminister ngamandla because of inhliziyo yakhe eyayivulekile and eyayilangazelele. Hallelujah. Hallelujah. And umfundi uyakholela ugcobeni lomfundisi wakhe. And uthatha ama-sermons omfundisi wakhe very serious. Kanti i-ordinary member ayikholela nalo gcobo lalo mfundisi nonkosikazi wakhe. And as a result ungakholela ugcobeni labo angeke ikwazi ukuthola izibusiso kulobona because ugcobo ongakholela kulona lemsebenzini. Ubezwa befakaza ngaba ngakho bafakaza nje. Bona lo muntu wayenze lutho. You know, it's because bayakholela bona yenze njalo iyabasebenzela. Hallelujah. But ilunga despise the anointing yomfundisi wakhe. Hallelujah. And i-disciple umfundi uconnected kwelikamoya spiritual kumfundisi wakhe. Uma eshumayela ngisho bonke abantu bebhorekile bozela uyena yedwa usho amen. Ngisho umfundi bebhoreka ebhedwa umfundisi. Yena usho amen yedwa. Hlale zokumnandi umfundisi. Mina ngisho umfundisi kungahambi kahle ebhedwa. Nonke lele.
but umfundi nizwe the amen abe ngeenyawo xa ubusiswa yini is because you connected umfundisi wakhe. Amen. Hallelujah. Uyena ngoba excited and umfundi kuyena ngeke ushumela kahle umfundisi wakhe. Ngisho engafika uma le namasoda akazi ighoshi kodwa ngeke amdlule umfundisi wakhe. Yabo. Because uyabusiseka no example lo baba ushumela kodwa umfundisi wakhe akezwa kahle umfundisi wakhe akashumayela. Umfundi ke lo. Ilunga engihamba ngincumala bese ngihamba ngiyokhonza people live njalo nje. Ilunga ke lelo. Because alikho committed. So that is why abafundisi besaba ukubiza abafundisi. Because amalunga ngoba bagcwelwa amalunga hamba nawo. Sefuna inamba zabo engifuna ukusida kube bakuncomala. Akazasinde lokwazalo komfundisi wakhe. Ngibone nje ngendlela nami ngifuna ukusida ngibusiseke njengawo. Akazasinde umfundisi wakhe ilunga. Hallelujah. Hallelujah. And umfundi bazalwane uyamdefend umfundisi wakhe nonkosikazi wakhe. Umfundi umdefenda ngamandla konke. Uma ngisho ngabe kuthiwa bahlethwa phakathi ebandleni abadefend. And umfundi yazi ukuthi umfundi uyibhipho umfundi. Ukwazi ibhipho esemthethweni ethandwa uNkulunkulu. Ebhipho nokaNkulunkulu. Iyahamba igcini ukudefend iyahamba umfundisi ayimfundisi ayi. Usibani ngiyamkhuza akezwe lempela bese ngimkhuze kakhulu uthi ngawo umfundi lo akagcina ukukhuza uyahamba yosho uthi uPaul mawufunda kwenye ndawo sekureport-iwe kimi ukuthi abanye benu abayiphethe kahle la wayengekho uPaul ushumayela ndawo kodwa kwakunabafundi babe begobhoza bena hey umfundisi yahamba lungisa lokhu nalokhu ngoba abafundi la. Ilunga liyathula lelibuku. Niyoze nimzone lithi ababeshela abantu uright impela ke. Lelo ufunekayo. Amen. Nomfundisi engeke ufana nokuthi ukhona ngoba yena ukhona. Amen. Hallelujah. Amen. Uqala kutshela ngakunikoni ukuthi ayi ngathi masenzomtshela umfundisi ngoba phela kade ukukhuza. Kodwa angithandi ukuyenza lento ngimtshela. Kodwa ke qhubeka uzawubona. Uzoba semtsheli. Noma umfundisi no. Angizwa. Umfundi ke lo. So umfundisi mena abafundi yakho noma engekho ufana nokukhona. Unamehlo ngapha unamehlo ngapha. Banema nemena amalungu odwa. Awusenkinga. Uma engeke angekho. Uyabona beshiya ilunga. Ungaboni shiya ilunga mfundisi. Shumela hoje umfundi. Ilunga. Liyapoisina ukuthi ubuya nongasathandeki. Ngesonto elilodwa nje i-hour lanele. Unobuya nongasafune uyakungasazwakala. Amfundisi angisamuzwa kahle. Yazi nje. Ubena ngomsisa indaba usuhambisa ilunga ekhulwini. Hallelujah. Hallelujah. And ilunga engitshela lokho ne-disciple umfundi. Umfundi unomoya engcweleyo. Kodwa futhi unomoya womfundisi wakhe. Ngokwazi lokho. Unomoya engcwele. Kodwa futhi has a spirit of his father. Ngicela sifunde ke manje. Ningaze ngithethe nomfundi wakho wakhuluma engafundi bayithi. Ngasifunde ama-Numbers 11, uNumeri 11. Sizofunda verse 14. Otholayo asifundele whether ngesizulu noma ngesingisi. uNumeri 11 Numbers. Sofunda verse 14 siwe ku 15 sifunde lo 16 bese sifunde 17. So verse 14, 16, 17 bese sigqibela 25. So Numbers 11 verse 14, 16 to 17 bese sigqibela 25. Otholayo ngifuna ukukhombisa lento yokuthi umoya womfundisi uba kubantwana bakhe beside umoya engcwele